Asikubingelele-ke sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba LokwaZulu. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Umbukiso namhlanje sizobheka amagama amqondophika. Sizokhumbula-ke amagama amqondophika phecelezi esithi ama-antonyms. Amagama asho okuphikisanayo noma amagama aphikisanayo. Amagama-ke esizowabheka embukisweni wanamhlanje, igama lokuqala igama elithi umnumzane. Igama eliphikisana naleli igama elithi umfokazane. Igama lethu lesibili esizolibheka igama elithi inono. Igama elimqondophika naleli igama elithi inuku. Igama lethu esizophinde silibheke igama elithi igagu. Igama elimqondophika negama elithi igagu, igama elithi ibhimbi. Igama lesine sizolibheka igama elithi inala. Igama eliphikisana naleli igama elithi indlala. Igama lethu lesihlanu esizolibheka igama elithi induna. Igama eliphikisana negama leli igama elithi insikazi. Sizophinde sibheke igama elithi inkunzi. Igama elimqondophika naleli igama elithi inkomazi. Elinye igama esizophinde silibheke igama elithi iduna. Igama eliphikisana naleli igama elithi ithole. Elinye igama esizophinde silibheke igama elithi iqhude. Igama eliphikisana naleli igama elithi isikhukhukazi. Igama lethu lokugcina esizophinde silibheke igama elithi bukhali. Igama eliphikisana naleli igama elithi buthuntu. Asiphinde sibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje, siphinde sithembise ngokuqhubeza amagama amqondo. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapho kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.